أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الباطل كان زهوقا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela ngesiminya seqiniso amanga ngelinye ilanga azohlala obala. Sifikile isikhathi manje. Amanga anyamalala manje. Iqiniso lihlala obala njengoba linjalo. Lalelake. Ngisaphinda futhi ngiyayiphosa inselelo. Ngithi mina umfundisi noma abafundisi abafuna ukuchallenge mina, abafuna ukubhekana nami. Angiyikhulumi lento ngoba ngiyiqhenya. Noba ngoba ngifuna udumo. Angiyikhulunyiswa yiloko. Mina ngiyaziqhenya ngo-Allah ukuthi u-Allah umdali wami. Ngiyaziqhenya nge-Islam ukuthi i-Islam inkolo yami, eyindlela yami yokuphila. Ngiyaziqhenya ngoMuhammad sallallahu alayhi wasallam ukuthi waba isithunywa seqiniso u-Allah asithumela emhlabeni. Namhlanje ngibukhali nginje izimfundiso zika Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lalelake. Wena mfundisi noma nina abafundisi enizilungiselela ukuchallenge mina, ngicela ukunika inhlavu eniyodubula ngazo. Ngicela ukunika izikhali eniyohlasela ngazo. Uzwile ukuthi mina ngithe ngiphethe bani? Ngiphethe u-Allah umdali wezinto zonke. Ngiphethe inkulumo yakhe okuyiQuran. Kukhuluma yena lapha kuQuran. Ngiphethe ingadla uMuhammad sallallahu alayhi wasallam. Inkulumo zakhe nezimfundiso zakhe nezenzo zakhe. Ngiphethe yena. Wena uphetheni? Awuphethe lutho. U-Allah uthi awuphethe lutho. Awazi lutho, awuphethe lutho. Uyadwanguza nje emnyameni ongenafu. Khuluma into ongayazi. Lalelake. Ngifuna ukukusiza nje kancane. Ukunikeza usizo, ngokunikeza izikhali ozohloma ngazo mawuzobhekana nami. Angifuni mangabe sesibhekene bese kuba ngathi khona okusha ongakwazi. Uzwile? Mina ngiphethe iF16. Ngidubula ngiphezulu. Ngidubule phansi. Ngiphethe isubmarine eqhamuka phansi kwamanzi, edubula ngaphansi kwamanzi idubule kuye ngaphezulu. Ngidubula ngeMauzen. Ngidubula ngeAlexander Kalashnikov 47 inch. Uzongibamba phi? Angikuqhosheli. Ngitshela into njengoba injalo. Nawe ngiyakunikeza ke manje isikhali ozodubula ngaso. Lalela wena mfundisi noma nina abafundisi enizilungiselela ukubhekana nami ubuso nobuso ukuchallenge mina. Angikhathali ukuthi uphuma kuliphi ibandla. Lalela 1. Ngicela ungiphathele impendulo ukuthi njengoba kuthiwa incwadi kaExodus yabhalwa uMose. Angithi kuthiwa uExodus. Ubani? Hayi uExodus man. Uthi uGenesis, njengoba kuthiwa uGenesis, noExodus wabhala uMose basho njalo. UGenesis wabhala uMose, uExodus wabhala uMose. Ubani manje abaLevi babhala uMose nabo. uNumeri, Numbers zabhala uMose bese kugcine kaDeuteronomy. Angiyiphiki-ke lezi ezu4. Ngikhuluma ngale yokuqala. Wena mfundisi ungiphathele impendulo ukuthi uMose wayibhala kanjani incwadi kaExodus engakazalwa? Noma wayibhala le ezweni lemimoya? Ngibositshela phela. Siyazi nathi imlingi ukuthi imlingi yenzeka. Ngoba masifunda umbhalo sithola ukuthi uMose uzala kuExodus 2. Vule lakho nawe. Wambhala kanjani uGenesis wonke waze wabhala ngisho uExodus 1?
umbuzo wokuqala loyo, isikhalo sokuqala engikunika sona, impendulo kumele ungiphathele yona. 2, uMose akambonanga uDavide. uMose akambonanga uHezekeli. uMose akambonanga uSamuel. uMose akambonanga uDaniel. uMose akambonanga uJeremiya. uMose akambonanga uHabakhuki. uMose akambonanga uZakhariya. uMose akambonanga uNahume. uMose akambonanga uAmosi. uMose akambonanga uSolomoni. uMose akambonanga uMshumayeli. Hey bafowethu, uMose akambonanga uJona. Kodwa zonke lezincwadi lezi engikubalela zona zihlanganiswe emqulwini owodwa. Incwadi ezazehla ziza emhlabeni ngezikhathi zezigaba ezahlukene. Umbuzo wami kuwe mfundisi ofuna ukuchallenge mina, zihlanganiswe ubani lezincwadi lezi? Ubani oyihlanganisile? Ngikunikeza isikhala ngithi impendulo ozongiphathela yona. Wena ofuna ukuchallenge mina, ubani oyihlanganisile? Right, bese ungilethela impendulo ukuthi mangabe ke manje sekuhlelwa iBhayibheli, lezi zincwadi lezi engizokubalela zona zakhishelwani zona eBhayibhelini, yini le efihlwayo, zashoniswaphi? Lalela, incwadi kaJubilee ayisekho eBhayibhelini. The book of Maccabees, incwadi kaMaccabees ayisekho eBhayibhelini. Gospel of Thomas ayisekho eBhayibhelini. Omunye waye umfundi omkhulu kaJesu mawukhumbula kahle, ayisekho eBhayibhelini. Gospel of Barnabas, omunye waye abafundi bakaJesu abamfihlile ngisho bebala abafundi bakhe, ayikho eBhayibhelini. Kwanaye bamfihlile uBarnabas. Gospel of Jesus ekaJesu uqobo lwakhe ayikho eBhayibhelini. Incwadi yeApocrypha ayikho eBhayibhelini. Incwadi Dead Sea Scrolls ayikho eBhayibhelini. And the book of Enoch ayikho eBhayibhelini. Incwadi kaBaruki 1 noBaruki 2. Wena ke mfundisi ofuna ukuchallenge mina, ungiphathele impendulo ukuthi le ncwadi lezi zashonaphi. Eyokugcina iDouay version of the Roman Catholic Church nayo ayisekho eBhayibhelini. Kanjani amaRoma kuyiwa lethi iBhayibheli kithi kodwa incwadi yawo iDouay ayisekho manje eBhayibhelini? Ngiyacabanga ke mfundisi kunikeze izikhali ezi-enough. Esokugcina engikunika sona, mawufuna ukuchallenge mina uzongitshela ukuthi kulabo uNkulunkulu abawu7 abaseBhayibhelini wena uzobe urepresenta muphi? Angimbalanga lo oyinkonkoni, lo isitabane, lo amadoda amathathu emntwini oyedwa. Leso sitabane lesa ngisibalanga. Ngibale laba engibathole eBhayibhelini ngoba lo amadoda amathathu emntwini oyedwa oyisitabane angimthole eBhayibhelini akekho. Angimbalanga yena loyo nje amaRoma nje akutshelwe ngomlomo ukuthi uNkulunkulu uziqu intathu nawe wavuma, angimbalanga. Kodwa wena ke ozochallenge mina ube uhlelile ukuthi kulabo uNkulunkulu abawu8 ngalo oyisitabane wena uzobe urepresenta muphi uNkulunkulu? Ngoba mina ngikutshelile ukuthi mina ngizobe ngimele igama lika Allah umdali weinto zonke, ngimele izimfundiso zika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngimele inkolo yeIslam efundisa abantu ngobunye bukaMvelinqangi, ngobunye bukaNgikhona, ngobunye bukaNkulunkulu. Ngiyacabanga ke mfundisi ungizwe kahle ungalele. Uma uthi uzochallenge mina ubuzazi indaba zakho. Angikuqhosheli, ngikutshela into ngempela ungqo nawe yaziyo ngoba ngiyazi ukuthi nawe uyalifunda iBhayibheli and uyazi ukuthi lento engikutshela zona zingamaqiniso. Ngulindileke wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.